Nginibingelele khona la ku Backspace sengiphinde ngabuya ke futhi nendaba ke ithinto ezedisk indaba ke nje ezenzeka lapha kumaqembu akuyi-PSL. Ngiphethe ke la udaba oluthinta ke abalandeli bayo iKaizer Chiefs laba bahamba ke bayo strike lapha eNaturena ngeweekend edlule and ke udaba labo impela lithanda ukuthi libenzima. So iKaizer Chiefs izolo ngenkathi ikhuluma nabezindaba lapha kwi-press conference iveza ukuthi ke lo owayehola strike uDiakanya Ronaldo Makgatho ngiyathemba ukuthi ke babukeli bamkhumbula yena wayehamba phambili. iKaizer Chiefs ke iveze ukuthi ke bamthathele izinyathelo and ke lolu daba livezwe nguye ke lapha uVina Maphosa oyi-communication manager yayo iChiefs. So lana ke baveza ukuthi ke isizathu esenza ukuthi ke bemthathele izinyathelo akusiyona ke indaba ke ithinta istrike esasenzeka lapha eNaturena kodwa ama-interview lawa akawenza emva kwaso ke strike akayenza ke lapha kuma radio station la akayibhebhethekisa khona kudlame and futhi ke qamba amanga. And babeke sebeveza ukuthi ke onke ke lama interview uMakgatho kayewenza bawathatha bawasake lapha emaphoyiseni and babeke sebesho ukuthi ke anything ezokwenzeka eudlame stadium bazokwenza sure ukuthi ke bababopha labo bantu and kanjalo ke futhi nayo uMakgatho uzobhekana ke nomthetho ngenxa ke yalama interview wakhe akayewenza. So injalo ke mbukeli abantu ke impela abazophehla udlame bedestroy benzeke nje izinto ezibheke eceleni ewrong lapha estadium uma idlala iChiefs bazoboshwa kanjalo ke futhi naye ke uMakgatho uzobhekana ke nengalo yomthetho uma ke lokho kwenzeka. Yizo ke lezi ade ngiphathele zona ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.